we King's Fiso ngizosho into esimanga abantu abaningi mhlawumbe futhi ngeke beze beyikholwe ngike ngathintwa nje umbango wami lo impela okhona kwi top 10 ngifonela kodwa la ko WhatsApp phela ngoba amafoni yawazi kanjani cha wakuveza nje ukuthi cha babafowethu lihle iqinisa likhulunyweni bekufanele ukuthi kwenzeke kodwa ngoba phela nabawe competition abakwazi ungacampaign kodwa bekufanele ngoba phela mabebuka nabe ingoma yami emakhaya bayayibona ukuthi isabalele wakusho nje impela kangafihla wakuveza futhi ukuthi naye nje ukubona ngathi campaign yakhe akayiqinisi kakhulu ngoba akafuna uba nomona ufuna ukuthi adedele nje ijele ngoba uyalibona ukuthi ilona into enhle kakhulu lento yenze umbango wemamlekiti nawe King's Fiso noma I know lalela ke mamlekiti angiyena mina umuntu wamanga sitalo nje ubufakazi manje thina ngibuveze kuzobuveza phela abantu abaningi bazi ukuthi uMaskandi abantu abaningi so kuyizitha lezi impela engabulalana noma ibonana yabo eseku wrong phela ukuthi akangithumanga ukuthi ngizokusho kodwa nje akunjalo nje kodwa ke ufikile naye washo la besindayi phela washo ngawina umbani boMaskandi kwami nesizwa leze kwakhe ngajabula futhi phela kuzo zonke angithi uyayibona ke mamlady Dilo ndibifakazela lento engiyishoyo ukuthi akana nkingi manje ke ngiyacela Nkosi yamabalandeli iking yabo isishilo bafethu